Uhlelo lokulungisa ngemuva kuka-30 Juni 2026. Asigxile kuhulumeni. Kuzokwenzekani? Lezi yizenzo nezinyathelo esiziphakamisayo ezizoguqula izwe futhi zigweme inguquko enegazi nokuvukela umbuso. Sicela niqaphele ukuthi lokhu kuphakanyiswa kusekela uMarch neMarch, nawo wonke ama-patriots asekelayo imikhankaso efanayo. Nabantu abanikela ngezindlela ezahlukene. Uhlelo lulula kakhulu, ngokusebenzisa okulandelayo izakhamuzi zezwe zizobekwa phambili. Kukhishwe abokufika. Ngokuhlosiwe futhi kungaxoliselwa. Sikholelwa ukuthi yindlela kuphela yokuchitha uhlelo lweminyaka engu-30 lokududulwa kwabomdabu. Onke ama-patriot ngalinye anganikela kunoma iyiphi ingxenye yalo. Uhlelo luyashesha futhi lungaguqulwa kuphela uma okuphakanyisiwe kuzoletha inzuzo kubantu bethu masinyane kunokulibala. Thina njengezakhamuzi sinika uhulumeni ukuthi alusebenzise lolu hlelo kuze kube ngu-30 September. Uma lezi zenzo nezinyathelo zingakafakwa ekusebenzeni ngalolo suku, sigxila ekwethuleni i-political system force majeure. Esikubona njengenkinobho yokusetha kabusha ushintsho elidingekayo. Zonke izinhlangothi ezintathu kumele zisebenze ukugwema ukwanda kwengxabano. Uhlelo lubonisa izindima zezakhamuzi, uhulumeni kanye nebhizinisi njengabalingani ababalulekile. Isaziso sisekela uMarch neMarch njengomshayeli oyinhloko wohlelo. Kodwa indima yethu ukuqinisekisa ukuthi sinamaphuzu okulandela, sinezenzo esingazithatha ukusekela imikhankaso enjalo. Kodwa okubaluleke kakhulu sifuna ukwenza inhlangano ingathengiseki. Sifunde okuningi kuma-askari eCodesa lasadayiswa khona. Sibendawo lapho abathengisi bezwe betholwa kusenesikhathi bese besuswa. Isifiso sethu ukuthi uJusita Ngobese Zuma abe ngowesifazane wokuqala ukuba ngumengameli wezwe ngaphandle kokuvula iqembu lezepolitiki. Uma nje yena nabanye opatriot bomdabu besekela abantu futhi behlala bengabaholi abakhonzwayo, abathandwayo, amaqhawe, izikhuthazo kubantu abaningi. Ake siqale nguhulumeni ngoba unamanyathelo amaningi okufanele awasebenzise. Kunye, sidinga ifomethi ejwayelekile uhulumeni azobika ngayo kubantu inqubekela phambili kuhlelo lwezinto ezihlanu zikamengameli. Sifuna izinombolo nezibalo eziqinisekisekayo. Inqubekela phambili engalandelwa futhi ihlolwe izakhamuzi. Kubili, amaphoyisa, omasipala kanye nezakhamuzi kumele zinikeze izibalo mayelana nezitolo zamaspaza zabokufika abazivalile. Kuqale kugxilwe emnothweni wamalokishi. Kuthathu, uMnyango wezasekhaya kumele uhlanze idatha yezakhamuzi ukuze kubonakale kahle izakhamuzi ezijwayelekile, ezinemvelo, ezihlala unomphela nezinye izinhlobo. Idatha kumele ibe nge-elektroniki futhi itholakale emizuzwaneni, amakhompyutha. Kune, uMnyango wezabasebenzi kumele ukhansele wonke amaphepha amaphemithi okusebenza abokufika kusukela ngomhlaka 30 Julayi. Kufakwe uhlelo olusha lokungena kwabasebenzi bangaphandle. Kuhlanu, SANDF amasosha namanye amabutho kahulumeni kumele akhe uhlelo oluphelele lwemingcele. Oluzogadwa ikakhulukazi amasosha. Kuhlanganiswe nabasemnyangweni wezokuphepha. Imininingwane mayelana nemishini, abantu, nezinsiza zokuvikela izwe. Yisithupha, uMnyango wezemfundo sidinga isayithi i-AP yeselula etholakala kuzo zonke izakhamuzi ekhombisa bonke abafundi bangaphandle, othisha, amazinga ahlukene emfundo. Le datha kumele ikhombise nabasebenzi bomnyango wezemfundo kusukela kwezokuphatha kuya ezikhungweni zemfundo. Imfundo ephakeme nje. Idatabase ephilayo ekhombisa imininingwane ngesikhathi sangempela. Isikhombisa. Umnyango wezempilo ukwamukelwa noma ukungeniswa kumele kube nge-elektroniki futhi kubikwe kuma-dashboard e-elektroniki. Konke kumele kuhlotshaniswe nesazisi i-ID esisebenzayo, kodwa kungakhonjiswa imininingwane yomuntu. Isishiyagalombili.
Sasa idatha yama-grant kumele ihlanzwe futhi ikhombise ukuthi izakhamuzi kuphela ezizuzayo. Isishiyagalolunye. Umthetho omusha wokutshalwa kwezimali kumele ukhuphule inani elincane lokutshalwa kwezimali libe ngu-50 million futhi kungabi ezindaweni ezingezona ezamakhono abalulekile. CEPC kumele isebenze ndawonye ukususa izinkampani zabokufika, abokufika asebenza ezindaweni ezingezona ezamakhono abalulekile. Konke okungenhla kumele kufakwe ekusebenzeni ukuze kuthuthukiswe futhi kunikezwe isithunzi izimpilo zezakhamuzi zomdabu ngesikhathi esifushane sokuguqula izwe. Siqedile ngohulumeni, manje ake sakhe iplani yezakhamuzi kanye namabhizinisi.